Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Egameni likaKristu Jesu waseNazaretha ophilayo.
Hallelujah. Cela ubingelele ubaba lekhaya ubaba umpostoli uMthembu nomfundisi uMthembu egameni likaJesu. Hallelujah. Ngibingelele abapostoli bonke abakhona baningi kakhulu uzohlela ukubabeza ngamagama kuzophamba isikhathi. Ngibingelele ubaba uGeneral egameni likaJesu. Ngibingelele ubaba ngihamba nomfundisi wami ngebazalwane umfundisi wami bokuchiliza ngibingelela egameni likaJesu. Ubaba uBishop Chiliza umfundisi wami uphethe lapha esontweni. Hallelujah. Amen. Bese ngibuye ngihambe nomyeni wami ke futhi ubaba uChiliza egameni likaJesu. Uyena lona abasifuna. Ningabi nawo umona uyena ke egameni likaJesu. Ngibingelele abahlabelelisi nabasilalelayo egameni likaKristu Jesu waseNazaretha ophilayo, intombi insizwa, omama, ogogo, ngiyabingelela egameni likaKristu Jesu ophilayo. Hallelujah. Umadlamini ke bazalwane ngwakachiliza isibongo egameni likaJesu. Ngiyamthanda uJesu inkosi. Uyazi akekho ngempela engamfanisa naye. Wehlukile. Hallelujah. Wehlukile manje ngoba uJesu ungithathe ngingelutho. Hallelujah. Ngizibi wangicosha ezibini, abantu bengizondile, benginyanyile, bengangithandanga. Hallelujah. Kodwa yena wathi nje hayi ngizokuthatha mina, wangithatha wangithinditha wangilungisa wangibeka endaweni ephakeme. Hallelujah. Wangenza ngahlala namakhosi. Hallelujah. So uJesu inkosi. Nawe ke mzalwane namhlanje ngiyacabanga ukuthi kukhona abantu abacabanga ukuthi uJesu uma ngabe umthathile usuke mhlambe kukhona umthwalo onzima owuthwalayo ngoba kunzima ukuhamba. Bazalwane kulula ukuhamba endleleni uma ngabe unoJesu. Kulula ukuhamba endleleni uma ngabe unoJesu ngoba uyena owenza umsebenzi empilweni yakho. Akekho umuntu okubelesela ngomthetho ukuthi yeke u1 awenzi, u2 awenzi, u3 awenzi. Kodwa kwenza yena engene kuwe. Mhlambe ke mistake yenzakala ilento yokuthi ushunyayizwe ubani. Uyakhawunta loyo. Amen. Ukuthi ushunyayizwe ubani. Ngoba khona abantu abaphuma emakhaya emasontweni lade bephethe khona bekhahlela izicapha, baphume bedelelile, bethi ngithathwa kancane mina lana, into yokuqala nje lebandla ligcwele kangaka nje mina uhamba evangela. Kuphuma umuntu osigangele nje. Lo muntu uhamba eyilalela nabafazi, uhamba enza yonke inishinishi le, uhamba entshontsha isela namakhono azowazala ke azoba njalo. Uzokhuluma phambi kwawo athi uJesu uyahlukanisa nesono, intombi ihlala ngentombi, insizwa ihlale one side. Kodwa egcineni kosuku abantu abazozalwa abazuba ilento yena ayishoyo, bazoba ilento yena ayiyona. Hallelujah. So kubalekile bazalwane ukuthi impilo esiphilayo akubi yona ngoba njengoba siyiphefumula siyikhuluma kunina, kufanele sikhulume kunina niphile. Amen. So akufanele uJesu mangabe efike mina futhi ngitshela ukuthi ngikhonza yena manje angihambe kanje mase mina ngiyajika ngoba uma ngijika ngibulala nina. Thina njengoba singakhonzi kahle abazalwane bethu bengakhonzi kahle babulawe yithina. So ke makulunga thina esibaholi abazalwane bazohamba kahle endleleni. Akekho umzalwane ozobiqili ngoba nivela kamelwanga ngomoya obuqili. Hallelujah. Akekho umzalwane ozopretenda ngoba kamelwanga umuntu opretendayo. Hallelujah. So ke bazalwane ile nselele sinayo ukuthi asambeni kahle. So kukhona into esenhlizweni nami ethi kukhona izwi nje kodwa angizulisho ukuthi likuphi ngoba usazoyiwe ezwini. Hallelujah. Kodwa lithi lelizwi kepha wena lithi qonda ezintweni zonke, ubekezele ehluphekeni, wenza umsebenzi womvangeli, ufeze ukukholwa kwakho. Hallelujah. So ke manje lento ithi ke kubina abazalwane thina kahle kahle njengoba sigcwele la endlini nje silandela uJesu sabavangeli sisonke. Manje ke ngoba lo mzalwane wekhuluma nengane yakhe uthi kepha wena ngoba inhliziyo yami ithi lo mzalwane wecomplain ethi ngeke
nimi wena wathi kuyahlalwa la evangelini 1 no 2 no 3 akenziwa akiwe emadilini akhanjiswa isipheko makuzoba khona idili kodwa ngiyababona ukuthi nabo esikhonza nabo bayakwenza babale bonke athi lo ngiyababona abanye kodwa wena qonde ezintweni zonke wenza umsebenzi womvangeli ngibona ngathi uyabala lo mfana athi hayi kodwa nabo abanye nabo bayakhonza kodwa babuye bayophuza ebottle store nabo futhi bayakhonza kodwa babuye ngibabone behamba bebelala namantombazane nabafana athi hayi ngiyababona lapho kodwa wena kodwa hallelujah bayeke labo wena it is not about us, it's about me, it's about you. Hallelujah. Hallelujah. Abantu abaningi so ungabobheka abanye benzani kodwa wena kodwa ezintweni zonke ebeke uhluphe ubekezele kuhluphekeni wenza umsebenzi womvangeli akusibo bonke abavangeli abazophuma na bememeza lemgaqweni bethu uJesu inkosi uJesu uyabuya kodwa abantu bazobona inkambo. Hallelujah. Hallelujah. Lapho uyashumayela ezintweni zonke wena kodwa. Hallelujah. Wenza umsebenzi womvangeli ubekezele kuhluphekeni ngabe umzalwane ohambe ekhala njalo uthwele isandla ekhanda ngoba naku sebekuhlebile kodwa wena. Hallelujah. Kodwa ezintweni zonke ubekezele kuhluphekeni wenza umsebenzi womvangeli ufeze ukukholwa kwakho. Ngiyabonga ithuba engilitholile inkosi libusise. Amen.